uThozama Sonjica, umfundi ka grade 9 eBheki High School, obonakala kule video eqimbile ngenhla, ubonakala ehlonywe imibuzo uma wakhe nomfundisi. Ubuso bakhe buvukele namehlo akhe acisha valeka ngenxa yokushawa kanzima. Makhathaleni ngalolu suku washona ngenxa yemvimbo. Sekuyabonakala manje ukuthi uSonjica wayengomunye walamantombazanyana amahlanu abavalelwa endlini kamfundisi insuku ezine, babeboshwe izandla base beshawa kabuhlungu ngemvubu. Abazali babantwana kuthiwa bebecabanga ukuthi ingane zabo zayingenwe amadimoni, base behambisa kumfundisi ukuze ayikhiphe lamadimoni. Masibheke ingane sithola ukuthi ngesikhathi sanezelo bekade inqunu ingaqokile ngasenhle, amabele ehlayele ngaphandle. Ukuthi koluni lokuthandazelwa lokho sakubuka kuwubulwane lokho njengomndeni. Umnyango wezenhlalakahle kwaZulu-Natal ushaqekile ngalesigameko. Umzali umntwana ushone umzali wakhe ekhona. Ukungenelela kwama social workers, ukungenelela kwe Women's League yasendaweni kwenze ukuthi okungenani kube khona abantu ababoshwayo. Uboshiwe ke umfundisi webandla njengamanje. Umnyango uthi amantombazane asindile amane asebekwe endaweni ephephile. Futhi ke bazolulekwa nangokwengqondo. Ubuholi bomdabu busigxekile lesigameko. Ezindabeni ze SABC nginguVusi Khumalo ePort Edward.